Siyabingelela ke. Welcome back to my YouTube channel. This is Ndalo Media. Imina umakhoba wengxoxo. Ingane zakwethu ngiyabonga kakhulu kwasebelikeile basubscribe ku-channel yethu. Inamba impela ziyakhula kakhulu. Iphinde futhi ngibonge laba abakhomentayo abaxhumanayo nami. Kona ngiwumuntu skeptically ke kushiyena ama numbers, kodwa i-comment section isikuvezile ukuthi hayi angeke ngikhululeke. So inamba yami sengizohlala ngiyishiya njalo kwi-comment section ukuze nikwazi ukuxhumana nami mhlambe ngo-WhatsApp noma ngiyincingo. Kulabo abangaka like ama video, ngicela ba like njengamanje, njengayo le video le engizoyenza. Ani like, ni subscribe ku channel yethu. Ebese niyawashare lama video nganza kwethu. As I have mentioned in my previous videos ukuthi we are going somewhere ngale channel. Akuyona nje i-channel eyenziwa mayithanda, uyabona i-channel ezohlala le. Ngoba kune-journey engifuna ukuthi esiyithathayo, engifuna siyihambeni sonke ndawonye njengabalandeli beNdalo Media. Episode 2 wethu bengade ngikhuluma ngesigameko esangehlakalela ebuncaneni bami, le ngagcina ngibonana khona nogogo wami, wangitshela ngehlobo lemoya engimbethe. Wase seyangitshela ukuthi indlela lemoya emkhulu ngayo bayifihlile kumina. So ukuyifihla kwabo kwampilo yami izoba impilo engathithi nje, yabo, impilo enganakekile nje. Wena uzuxakeka ukuthi hawu ngathi ngenza izinto ezinkulu kanje, pho indaba into yami ingachumi. Kanti cha, kukhona izinto ezijulile kakhulu ezisuke ezifihliwe umuntu mangabe ezalwa eza emhlabeni, ezisuke ezifihlelwe bonke ubuthakathi obukhona ke sibaziyo basemhlabeni nomona okhona wasemhlabeni. Bengikhulume ngaloko ke evidweni yami ukuthi ngangizaleke kanjani, imiphi imimoya engiyiphiwe, isiphi isikhathi ekofanele ngiqale ngaso ukuthi ngize ebantwini, ngoba imoya enginayo imoya yabantu edinga ukuthi ngisebenze ngabantu. Ngambulela abantu, ngifundise abantu, ngihile abantu. Ngihile nje mina, ngikwazi ukuhila ngokuxoxa. Kunabantu abake bafike kumina sixoxa indaba ende nabo, umuntu aphuma athi kumina hey ngaze ngalapheka. Kunabantu esithi abantu mabefikile sihlale phansi nabo sikhuleke, ebese kuba khona isikhathi sikhuleka ke bese kuyaba ke sekuba khona izinto ke ngibatshela zona ke ezimfihlakalo impilo yabo. So this is episode 3. Njengoba ngangishilo ku-episode 2 ukuthi u-episode 3 wami ngizokhuluma ngesibonakaliso engaba naso ngalabantu esesigcine sesibapha igama sababiza ngamaphara, osisi bethu, obhuti bethu, oma bethu, obaba bethu, ingane zasemakithi, lezi siyibiza ngamaphara. Laba nje impela abahlala ethawini, abake baduka o3 months bengaziwe ekhaya, baduke o6 months bengaziwe ekhaya. Labo ukuthi uyihambela nje edrobheni mhlambe kade uyothenga, uhlangane nabo sebembambile bemshaya. Labo bantu nje laba abadelelekile, abahluphayo, esijwayele ukuthi mangabe befikile emakhaya kuthina sifise ngathiwa babuyanga, engathi bangaphinde bahambe ngoba ngathi siyakhululeka mabengekho emakithi kunokuba besemakithi. Mabesemakithi kungena amacala ahlukahlukene, usenza ukuthi endaweni ethize, usentshontsha ukuthi
Usentshontshelwe usibanibani ukuthi uyafuneka uphi lo mfana. Bagcine sekuxakaziswana kushona le nale nale, sigcina sesincamele engathithi ngabantu abahlala leli behlala khona noma bahlale kuphi emajele. Namhlanje-ke ngani zakwethu, nani nonke-ke abalandeli bendalo media, ngizonikhuluma ngento engambulelwa yona kaMaphara. Ngicela ukuthi uma unomngani, unesihlobo osaziyo, usazise ngale video, uyishare le video nabo, ngoba kunento engakaze ikhulunywe ey'nkundleni zokuxhumana, nakuwona ama-YouTube channels, nakuma-podcast, lawa nje ama-thousands and thousands esinawo ama-podcast. Angikaze ngibezwe abantu bekhuluma ngale nto. So ngiqhamuka nento ehlukile, nento ehlukile, ejulile kakhulu. So amaphara, into ekumele siyi-understand-e ngamaphara, le nto le yangifikela mina isibonakaliso. Sengizoyixoxa nje kodwa phela, noma ngeke ngiyixoxe ngathithi ngisayiphupha noma ngisayivezela, kodwa sengizokuxoxela ngokuthi uhlobo olunjani kahle hle yamaphara. Ake siqale lana-ke ngani zakwethu, ungakhohlwa njalo ukusubscribe-a nokulayikha le video. Uyazi kukhona isikhathi la empilweni esike sikhule khona, sikhule, sifunde, sihambe siyosebenza. Sisebenze ey'ndaweni ezahlukahlukeneke, abanye basebenza ngasemakubo. Mhlawumpe umuntu uyifundele la eMaritzburg, aphinde futhi ayisebenzele khona le eMaritzburg, uyabo. Abanye kafundela eMaritzburg, mase ethola umsebenzi awutholele kude, mhlawumpe eThekwini, Potchefstroom, Joburg, Cape Town, kuphi nakuphi. Abanye kwenzeke-ke bafundele ko-Cape Town, kodwa mase asebenze mhlampe eJoburg, asebenze futhi mhlampe kuphi e-KZN. Nje kuyahlangahlangana impilo, izinto esabelwe zona ngalezo y'khathi. So-ke kuhambe emndenini kube khona isikhathi la ekuba khona ingane ethi ekukhuleni kwayo le ngane ikhule ibe nempilo encikiselayo, ngani zakwethu impilo. Uyibone ukuthi eyi le ngane iyancikisela, uthole ukuthi esikoleni yenza kahle, mhlawumbe isafunda amabanga aphansi yenza kahle, njengezinye nje iy'ngane, zonke iy'ngane-ke zenza kahle, uyabo. Yenza kahle esikoleni, noma ukhuluma nayo uyayizwa ukuthi hhayi uyaphila lo muntu ekhanda, akukho ukuphazamiseka okukhona. Noma ethunyiwe nje, ethunywe into, noma umbona enza mhlawumpe into esingayibiza ngama-household duties, uyambona ukuthi uwenza nje accordingly, ayikho into ehlukile nje enza ngayo izinto, uwumuntu nje normal. Ebese kuba khona isikhathi la ivesane ishintshe khona, yona leyo ngane leyo, yona leyo ngane yomfana, leyo ngane yentombazane, yena loyo bhuti wakho, loyo sisi wakho, ebese evesane eshintshe esikhaleni, ashintshe esikhaleni umuntu. Aqala ahambe ekhaya angabuyi, abe nensuku angabuyi ngazo. Kuqale nje kube khona isimo sokuthi kuduka izinto ekhaya, uyantshontsha, nibambe ukuthi uyena ontshontshile, lo ontshontshelwe amshaye khona le mndenini angithi, amshaye lo ontshontshelwe. Uyabo, kubuye kuxolelwane kudlule phela ngithi simndeni. Kubuye futhi lezi y'ngane ziphume manje ziyontshontsha kamakhelwane, zitshontshe komakhelwane, kuze amacala, kuthethwa amacala, and nomakhelwane mase bentshontsheliwe-ke yiphara la, ingane yala kulo muzi, beza sebenesimo sokudelela nokuthukuthela. Phela abantshontshelwe angithi, nigcine senideleleka nonke kulowo muzi niwumndeni, ngenxa yalo muntu nje oyedwa ohluphayo. Sihambe isikhathi, le nto-ke yamaphara ayiqali, ayenzeki overnight, iyalandeleleka, isuka la, ize la, kuze kufike esigabeni la umuntu esecwile khona-ke senimvuma-ke ukuthi hhayi useyiphara-ke mase senje. Hhayi kuhambe isikhathi, aqale angithi nalezi zinto azibhemayo zimenza ay'phathe ngenye indlela.
aqala ngayinaki, angagezi, angabi nje umuntu oclean. Nani seniyazilimit senidweba ulayini manje ukuthi hayi owasekhaya impela, kodwa ukuthi nokuthi angimthembi ngakho. Mhlawumbe angisakwazi ukumthuma edolobheni ngoba uma ngike ngamthuma nje kathi mina mhlampe nawu 500 rand, akuhambe uyocosha ukuthi nokuthi nokuthi ethaweni. Usuke sewazi ukuthi usumphile lo 500 rand, ngeke asaphinde-ke asabuya. Usezohamba mhlampe futhi aduke iy'nyanga ey'mbili ey'ntathu engabuyi. Uzwe nje ngamahemihemi nangabantu kuthiwa ubonakala edolobheni engcolile, eqoqa amakhalibhothi, encike ey'ndongeni, bebhema okuthize. Uyabona nje impilo yamaphari njalo angithi. Kukhona le ngiyakhona nale ngxoxo njalo. Nikhumbule ukuthi le video ngizoveza isayidi lamaphara eningakaze nize nilinake. Ngicela lokhu kubeka ekhanda because ngoba ngisamuwena le video. Niphinde nikhumbule ukuthi le channel le, ikakhulukazi ngizokhuluma la si-entertainer izinto zaka-African spirituality, usikompilo lethu, usiko lethu esiphila ngalo, isiZulu sakithi, imikhuba esiyenzayo, amasiko esiwagcinayo. Le channel ikhuluma ngazo zonke lezo zinto sihlangahlangene. So ngicela ukubeke engqondweni-ke lokho, njengoba ngiza nalezi iy'ndaba engiza nazo, kukhona le ngiyakhona. Hhayi-ke, leli phara-ke liyaqhubeka-ke angithi, liyenza lezi zinto zalo, ligila lemgilingane liyalo, liqale libuye lihlale edolobheni, lizenzela wona lapho, likhohlwe nje ukuthi linekhaya. Ebese laba abasele ekhaya, ngesikhathi lisanda ukuhamba iphara, bayakhululeka, baba naleyo relief of some sort yokuthi hayi, at least ngoba sengikwazi ukuphuma ekamereni lami ngingakhiyi, ngihambe ngiyokwenza ukudla ekhishini. Hhayi kungcono, ngoba phela uma ngabe kukhona iphara lale ekhaya la, asikwazi kwenza lutho angithi. Uthi uma uphuma ekamereni uyakhiya ngasemuva. Ake walahla nje wangakhiya, uyabuya ifoni ayisekho, isikhwama sisekho. And kuyiqiniso kunjalo, and izinto uma bezenza ziyasidina, ziyasicasula. Akekho-ke nganza kwethu umuntu odineleka, ocasuleleka njengephara, ngoba yonke into abayenzayo iwunyazi, ukuphazima kweso. Uvesane uzibone uyisilima kakhulu uma ngabe ugilwe yilo muntu oyiphara. Ingakho bedineleka kakhulu uma benza into. Bedineleka kakhulu uma benza into. Banaleyo nto nje yabo ebenza nje bacasuleke kakhulu, uyabo. Hhayi-ke, sesinalo-ke leli phara lala ekhaya-ke, liyaziwa-ke, lenza kanje kanje lezinto zalo imgilingwane. Ebese kuhamba isikhathi-ke kulo mndeni. Angikhulumi ngalo mndeni, kepha ngikhuluma ngemindeni eyahlukahlukene, njengoba nisibuka nje ko-YouTube. Njengamanje nje, mhlampe ngibukelwa imindeni eyevile ku-100. So ngikhuluma naleyo mndeni, angikhulumi ngomndeni owodwa noma mhlampe ngomndeni wami, cha, asinayo inkinga enjalo. Ebese kuthi-ke leli phara selihambile-ke angithi, selihlala lapha emgaqweni, anilazi lidleni, nizwa ngamahemihemi, thola libonakale lishawa ethaweni, libonakale lenza ukuthi ethaweni. Usewumuntu nje senithi noma nenza ama-plans la ekhaya, senike nimbize kuphela manizwe mhlampe kuzoba khona umsebenzi, nihambe ngaleyo weekend, nimthungathe idolobha lonke ngey'moto, nibuye naye ekhaya, kuhlatshwe, kwenziwe umsebenzi. Uma kuphela umsebenzi futhi senilinde ukuthi niyazi vele ukuthi uzotshontsha something bese eyahamba kunomphela, iwona goodbye wakhe loyo. And ngampela baphilisana leyo mpilo. Hhayi, leli phara selihambile-ke manje angithi, senisele-ke nomndeni. Abanye bayasebenza le koThekwini, abanye basebenza ko-Cape Town, abanye bako-Joburg. Ngokuhlukahlukana kwenu-ke masisebenza-ke emndenini. Ebese-ke ngane zakwethu,
Ziyaqala izinto kulo mndeni. Lena ngicela niyibambe niyilalelisise. Sengiqala ukujula-ke manje. Sengiyajula-ke manje ngokuba khona kwephara kini endlini, ukuthi kusho ukuthini? Ukuthi kugade. Ukugada ukuqaphelisise kakhulu. Ziqaleke izinto manje lemndenini, laba abasebenzayo. Uzozwa kuthiwa, hawu usibanibani usesebenzele ikhampani ethize iminyaka mhlampe eyeviye kweyisithupha, and selokhu aqala ube umuntu wama-contracts kule khampani, iyavuselelwa i-contracts unyaka nonyaka iyavuselelwa, and usebe nale khampani le for over 6 years, over 5 years, whatever the case may be. Hawu kwiqiqi lo muntu asarenew i-contract yakhe. Hayi uma ingarenew i-contract la ekhona usezozama phela izaba, angithi ube nemadlana. Usezozama izaba, uyahamba uye ebantwini ababonayo, uyahamba uyozwa ukuthi hayibo ngabe konakelephi. Bayamnika into zokugeza, ahamba ayogeza, uyaphahla, ube uyatshelwa ukuthi ayiphindele ekhaya, uthi ukodonsa amandla ngoba isimo sisanje, uyabo. Nalaba-ke othola ukuthi bahlala vele-ke lana-ke ekhaya, basebenza futhi nje eduzane nasekhaya. Uthola ukuthi nje sebeney'nkinga, mhlawumbe usisi wala ekhaya okade eshadile uney'nkinga nje emshadweni wakhe, uney'nkinga nje emshadweni wakhe. Ngokomthetho unayo yonke into, kodwa futhi uzithola empty ngaphakathi. Khona imishado evesane ibe dry. Uthole ukuthi abantu banenkinga abangakwazi ukuyi-pinpoint ukuthi yini kahle hle, kodwa babukeka at face value, babukeka benayo yonke into, kodwa somehow abekho happy, abanelisekile, yabo. Uthole ukuthi nosisi kuyambhedela ngala, mhlawumbe nobhuti wale ekhaya ubezama ukulokhunja, ukulobola ingoduso yakhe, kodwa nje izinto azihambi kahle, akusahlangani. Khumbula njalo lo muzi engikhuluma ngawo, lezi inkinga engikhuluma ngayo, kunomuntu wala ekhaya oyiphara. Angithi iyaqhubeka-ke impilo kanjalo, iyaqhubeka nje, khona izinto ezo-on and off, kodwa njalo uma kuzofika leli phara libuye lelihlala khona, lize la. Liyayibuyela-ke iphara uma uhlala nalo. Libuye lelihlala khona edrobheni, lize nje la. Mhlampe libuye kuLesine ebusuku, libuya kuLesine ebusuku iphara, lifike lingene ekhaya. Mhlampe nje balibuya, ngenza nje sengizokwenza umzekeliso. Mhlampe nje balibuya kuLesine, ngoLesihlanu elinye ilunga lomndeni wala ekhaya liya kwi-interview yomsebenzi, mhlampe belingasebenzi, liya kwi-interview yomsebenzi. Lifike leli phara la ekhaya ngoLesihlanu, libe semagcekeni, lilale, kuvuke ngoLesihlanu. Ahambe lo, avuke ekuseni lo, ageza, ahambe aye kwi-interview yakhe. Afike ayiphase leyo interview yomsebenzi. Afike ayiphase leyo interview yomsebenzi. Abuye futhi eze la ekhaya, ayijatshule useqalile uyasebenza. Kuhambe ziphinde futhi idubedube zisuke zephara lihambele liphindele kubo. Liphindele mina emgaqweni lihlala khona. Kuhambe isikhathi. Kube khona usisi wala ekhaya, mhlawumbe okade eyithwele, oseju. Mhlawumbe sike sithi nje usethathiwe ngisho ukuthathwa wayiswa kuphi? Esibhedlela uyodiliva, kodwa ndlela thizeni akuvumi ukuthi adilive, akuvumi, akwenzeki. Kufanele ngabe usekhona impela elokhunjana e-maternity ward, sekufanele ngabe uyadiliva, kodwa akudiliveki nje. Leli phara laza alizwanga ngamuntu, angithi livesane lisuke edrobheni lize ekhaya. Mhlazane lifikile ekhaya, lo sisi wale ekhaya noma le ntombazana le ekhaya ebikade isanenkinga yokudiliva laphaya e-maternity ward,
uzwe kuthiwa uvesane wayishaya phansi ingane ekuseni intathakusa. Leli phara lifika izolo ebusuku ngo-6, 7 ebusuku. The following ekuseni intathakusa ngo-3 wadiliva usisi wale ekhaya. Adilive futhi ingane kahle iphile saka. Kuze kufike isikhathi sokuthi bayabuya beze ekhaya. Kuhlalwe. Iy'nsukwana liphinde iphara lenze lidume kakhulu linyamalale angithi. Kuhambe isikhathi linyamalele njalo iphara lale ekhaya. Ngikhuluma ngezinto ezenzeka emndenini eyahlukahlukene, kodwa le mndeni enephara noma enamaphara. Kuhambe isikhathi. Kuthi uma kuhamba isikhathi khona le ekhaya kukhona ilunga lomndeni elikade lilindele iy'mali ey'thize. Mhlawumbe ngabe imali mhlawumbe waphelelwa umsebenzi kodwa iy'mali zakhe zifasekile. Mhlawumbe ngabe imali kufanele ngabe mhlawumbe khona i-civil claim ayiwina kodwa manje kufasekile. Mhlawumbe imali ezaziphuma emsebenzini esebenza kuwona kodwa somehow lezi mali azifiki kuyena, zimethi azifiki. Uloku ey'gqigqa lezi zinto lo bhuti wale ekhaya, iloku ey'gqigqa noma ubaba wale ekhaya noma umama wale ekhaya, loku ey'gqigqa lezi zinto azenzeki. Ebese kuba khona usuku ekuzoqhamuka khona kubuye leli phara leli lale ekhaya elaziwayo, libuye lize la ekhaya. Njengoba sengishilo-ke amaphara malizofika lizobuya, alifoni, alinafoni vele, alisho. Nibona ngalo nje selifikile ukuthi awusefikile usibanibani. Hawu ngabe kutheni namhlanje ebuyile? Imibuzo esike sibe nayo ileyo. Sithi hayi ngabe kutheni ebuyile? Hhayi abuye afike. Athi uma efika namhlanje, mhlawumbe silinganise usuku sithi hayi ufika nje ngoMgqibelo. Afike ngoMgqibelo, ayihlalele. Khona into especially-ke ngamaphara. Iphara malibuyile kubo, alinqeni ukufika igceke elingcolile. Avuke ekuseni ngakusasa ayiklinele igceke nje. Kusenje uyiklinele igceke, uthule akafuni ngisho ukulekelela, uyayiklinela, bayalekelelwa-ke amaphara. Ayikline ugceke. Agunde utshani uma kufanele egunde utshani. Siphe unyukhula engadini uma ngabe ingadi seyenile. Siphe unyukhula uma kuthi itshaliwe ekhaya, umbone elekelela mhlawumbe kutshalwe namazambane, ahambe naye ayosekezela amazambane. Alekelele nje. Mhlawumbe uma efike kukhona upendo khona ohleli ekhaya, khona indawo esikhombisa ukuthi idinga ngabe isipendiwe kodwa ayipendiwe. Afike futhi ayipendele. Ake sithi mhlawumbe lifike kuLesihlanu. Lesihlanu, uMgqibelo, iSonto. NgoMsombuluko usakhumbula lo baba wale ekhaya onenkinga oqiqa indaba yezimali ezingafuni ukufika ukukhokhelwa yena. NgoMsombuluko lo baba vesane avuke nge-notification okanye avuke nge-phone call, ithi i-phone call sicela uzosayina lokhunjana yokugcina ebese iy'mali ziyariliswa. Avuke nangempela lo baba ngoMsombuluko, naye i-call kuthiwe wozwa ngoLwesibili, afike asayine ngoLwesibili lawo maphepha lawa asayinayo. Kuthi ngalolo Lwesibili mhlambe after 6, 7 ntambama isho i-bank notifications ingene iy'mali zalo baba. Ngiyangibona ukuthi ngiyaphi nalezi iy'ngxoxo. Le nto le kumina yaba yisibonakaliso ifika, kodwa bengeke ngingixoxele ngendlela engayiphupha ngayo ngoba le nto yokuphupha njengoba ngishilo ngathi ngisazongifundisa ngokuzi-interpret-ela wena amaphupho akho. Ngisazonifundisa kusetshenziswa i-language of symbolism emaphupheni. So ukube ngimxoxela iphupho bengeke nizwe. So ngizama ukuthi ngiyi-contextualize le nto, ngiyibeke in such a way yokuthi umqondo normally usheshe uyibone. Yingakho ngikhuluma lama-example ngiyawenza nje, ayangifikela ekhanda ngiyawenza nje ukuze ngenze kube ingxoxo ezwakalayo kumina balandeli bendalo media. So uyazibona lezi zigameko engiyivezayo. Ngiyazibona lezi zigameko engiyivezayo zabantu abanamaphara emakubo. Wothi nginitshele ukuthi iphara yini iphara. Lo muntu nje walapha ekhaya enimbiza ngephara. Wothi nginitshele ukuthi yini.
Iphara, lo muntu enimbiza ngephara, number one, akayena untanga wakho. Ugogo noma umkhulu loyo. Ugogo noma umkhulu walapho kini loyo. Ombethe umzimba walo muntu ombiza wena ngephara. Iphara umuntu omdala kabi kunawe. Omdala ngisho ngakuthiwa ingane yakini incane kunawe uyishiya ngeminyaka ewu-10, iminyaka ewu-15, iminyaka ewu-20. Mdala kabi loyo muntu kunawe. Njengoba umbona nje enza izinto ey'hlangene zodwa, ey'phambene zodwa. Mdala kabi loyo muntu kunawe. Kunesizathu why eyiphara. Kunesipho esitshaliwe kuloyo muntu. Kunesipho esitshaliwe esijulile kuloyo muntu. Kodwa leso sipho besingeke sikwazi kulelo khaya lakho ukuthi sikhule sibe yilento ekufanele ibe yisona. Kungenzeka ukuthi emndenini kunesimo sobuthakathi obukhulu eningakabazi namanje. Obukhulu obujulile. Ebese leli khehla eliphethe lesi sipho elisinikeze iphara njengoba lizaliwe nje. Ningixolele njengoba ngisebenzisa igama elithi iphara, ngenzela ukuthi nina ningizwe, kodwa mina akekho umuntu engimbiza ngephara. Unesipho esijulile lo muntu, esijule kakhulu. Kodwa manje i-environment yalapho kulowo muzi, noma lapho emndenini, noma lapho ekhaya, lesi sipho besingagcina sinjani na, singafikanga kulento esingayibiza nge-full potential yaso. Ebese-ke labantu abadala abangamele lo mntwana, ebese beyaniphuca lapha emndenini, bayombeka endaweni edelelekile. Akekho umthakathi, ngisho ukhokho Vuya umthakathi, akekho umthakathi ombona ehamba ethatha iy'nsila zamaphara lapha edrobheni. Akekho umthakathi ohamba ekhunkula amaphara lapha edrobheni, ngoba abantu abadelelekile abanganakiwe. So izipho ey'nkulu ey'julile, ikakhulukazi zakamoya, ziyay'fihlwe ebantwini laba esibabiza ngamaphara. Hhayi, angazi noma niyangizwa yini. Izipho ey'julile zasemndenini, ey'jule kakhulu esikhathini samanje, kule nkathi yamanje, siyezake zifihlwe labantu niyeni bebabiza ngamaphara. Laba basemakini impela, obhuti beni, nosisi beni, odade beni, nomalume beni, no-anti beni, esibabiza ngamaphara. Njengoba umbone ephuma ekhaya, ile sipho asiphethe simkhiphe ekhaya. Ile sipho esijulile asiphethe esimkhiphe ekhaya. Ngiyayizwa kodwa lento. Ekhaya kunesimo sobuthakathi obukhulu obungeke busikhulise lesipho afike naso lo muntu. Lesipho kujwayele kube isipho sakamoya esingadingi ukungcola. Yebo, wena iphara ngamehlo enyama ulibona lingcolile, lihlala endaweni efilthy, lingagezi, lingenzi lutho. Kodwa isipho asiphethe sihlanzeke ngendlela eyisimanga. Sihlanzeke ngendlela eyisimanga. Yazi ngizokutshela isimanga ukuthi akekho umuntu onenhliziyo enhle njengomuntu oyiphara. Akekho umuntu onenhliziyo emnene njengomuntu thina simbiza laba esibabiza ngamaphara. Uyalazi iphara, awakwalizwa iphara lihlabelela, liyiculela nje, livakashile ekhaya, liyiculele njengoma yokholo. Awakwalizwa iphara lithandaza, nithandaza, mhlampe kulethwa inkonzo kini, kanti kuzoqondana ukuthi nephara lakini libuyile, ebese liba mdibi munye nabantu abadumisayo. Awakwalizwa lithandaza iphara. Alithandazi into ewiki, uthandaza into engathiwa kwayifunda somewhere. Uma ngabe edumisa, eyiculela nje balena ezenzela ingadi ebuyile. Ukuculela into ongakazi uzuyizwe, ejulile. Awukwazi uyibuza ukuthi yonke lento uyithathaphi. Usakhumbula ngiqala le video ngitheni kuwena? Ngithe mina iphara lidala kunawe. Ngisho ngathi usisi wakho, ubhuti wakho omncane omshiya ngeminyaka ewu-10, 15 or 20 years. Kodwa mdala kunawe.
spiritually mudala kunawe and uphethe into engaphezu kwale wena oyiphethe. And amaphara amaningi lena-ke ngiyayazi ukuthi izoba controversial kuma-socials kakhulu. Amaphara amaningi, ukhumbule njalo ngikhuluma ngesibonakaliso engasibona, engakhonjiswa sona ngokukhula kwami nami ngokwey'gaba zakamoya. Uyazi ukuthi amaphara njengoba lingekho lapho kini, uyena muntu oyinsika yokuthi umuzi wakini ube khona. Uyena muntu oyinsika yokuthi umuzi wakini ume ngaye, kodwa yebo akekho le baleni, kodwa ume ngaye. Kunobuthakathi kini ukuthi mabufika bugijime buyiswe kwiphara ngoba lona lingaphandle kwasekhaya. Ubuthakathi ongathi mangase bungene kunina buniqothe nonke nomndeni kulala uyaca. Sithi sikhumula itende la ngoMgqibelo, itende lababa. NgoMgqibelo olandelayo, ngoLwesine olandelayo simisa itende lamama. Sithi sikhumula itende lamama la ngeSonto, ngoLwesine oluzayo sisimisa itende labhuti wale ekhaya. Kodwa lezo zinto, bonke lobo buthakathi, wonke lawo ma-spiritual attacks aya-deflate, ayalokhunja, aya-deflect ayise ukubani kulo muntu lo nibiza ngephara. Anamandla ajulile amaphara. Anamandla ongakaze uze uwabona amaphara. Uma uthola ithuba-ke le video ngiyafundisa, ngiyanambulela. Angisho ukuthini, angiyena usolwazi kakhulu, kodwa ngidila kakhulu nezinto zakamoya. Njengoba ngike ngasho ngathi njengoba ngenza lama video, kunabantu abawosolwazi, ochwepheshe bama-culture, ikakhulukazi i-culture le yesintu. Kube nabantu belaphi bendabuko, izangoma, ama-prophets, abangi-advisayo, abantu asebengikhulisile ngokwakamoya. Ibona abangi-advisayo ukuthi ngizokwambulela izwe ngalezi zinto. Amavidiyo amanga ngifuna abe made. Ngicela ni-like and subscribe and share. Nali-ke, this is my parting shots. Uma ngabe unephara kini, mhlazana ufuna umsebenzi, mawukuthi usafuna umsebenzi uphuma evasi, zijwayeze ukuthi kube khona into enhle oyenzela iphara lakini. Ake sithi njengamanje awulazi nanokuthi likuphi, sekuphele 3 months, 6 months awulazi. Awukupheke kamnandi, ngikhuluma nawe impela, awukupheke kamnandi. Ukupheke nje kamnandi. Mawuqeda ukupheka, uphake esitsheni. Wonke lamaqatha amahle ojwayele ukuziphakela wona, iziphakela wona ekhaya, uwaphakele lo mfana wakini ongekho kini. Lo siso, le ntombazane yakini enibiza ngephara ehlala esitradini, uphakele yena, umvalele ngesitsha. Ngesitsha esihle, hhayi isitsha esidelelekile ukuthi hhayi ngenzela ukuthi vele uzosithatha sidayise noma bazosenza njani. Cha, thatha nje zonke lezi zinto eziyigugu kuwena. Ukupheka ukudla okumnandi, umphakele ukudla okumthamo osile, umfakele esitsheni esisile. Umlokhu nje ungamthengela esitolo ijuice. Ijuice uyakhe ekhaya, uyifake ebhodleleni. Angithi ufuna umsebenzi wena? Angithi ufuna ipromotion emsebenzini? Awupromote, awumile uma indawonye angithi. Awusebenzi umsebenzi awuthola, awutholi ngisho umsebenzi wama-contract. Khumbula ukuthi unephara kini. The closest ongafinyelela kuNkulunkulu nasey'dalweni zakini ukuthi uye wenzele bani iphara. Ukhumbule ngitheni kweni iphara, ugogo noma umkhulu omdala wasekhaya emndenini owephethe izipho ezijulile, onamandla ajulile. Phaka lokhu kudla ukuhambisela ubhuti wakho. Umfuna uze umthole le khona edrobheni, umhambisele umnikeze lokho kudla. Ushiya isitsha, ushiya ijuice, obvious uzokucela imali ngoba ukudla kubona awanele. Uzokucela imali, ufike umnikeze leyo mali yokugcina, usale nenye ugibele ubuye uyohlala ekhaya. Ebese uyabuya kule video kwi-comment section, ngikunikeza 2 to 3 months ukuthi ayikho into ezoqhuma empilweni yakho. 2 to 3 months ayikho into ezoqhuma empilweni yakho. Uyintombazane yale ekhaya endala, uyasebenza, unobaba wengane, kade ethembisa ukukuthatha, kodwa somehow izinto azenzeki ngendlela nje, izinto azimuvi. Uyasebenza nobaba wengane, unamandla financially,
kufanele ngabe sesenifikile esigabeni sokuthini uyakukhokhelela uyaqeda niyashada. Kodwa manje akwenzeki. Kodwa ukhumbule ukuthi wena unani unephara ekhaya. Awuke wenze lento engiceda kuyichaza. Uthenge nje impahla ezintsha ngoba uyasebenza. Uthenga impahla ezintsha, uthenge osayizi bakhe exact. Uhambe uye kubhuti wakhe noma usisi wakho, umfuna uzumthole edrobheni la ebehlala khona. Ufike umnikeze lezo impahla, umuphe lezo impahla. Mangabe umnikeza lezo impahla, akuzijwabuleli. Awusho ukuthi ngikuboneke lento ongasayiqhokile. Ngikubona, awuwenzi lokho. Bhuti wami ngize kuwena, eyasawazi ekhaya. Hayi, akonakele bengithe ukuthi ngizokubona, kodwa ngikuphathele nakho. Ukhiphe lezo zinto, iskipa, ibhlukwe, lihambe namateka akhona noma nophaca bakhona. Ngoba manje uyabo kuya ngokuthi umthandele ini. Umnikeze, umshiye kanjalo, ubuye. Ebese ubuyela kwi-comment section yale video. Ungitshele ukuthi alukho yini ushintsho oluzokwenzeka esimweni sakho sokuthi umshado ugcine wenzekile. Nganza kwethu njengoba ngike ngasho ngathi angifunda amavidiyo amabe made kakhulu. Lo beku-episode 3. Ngicela ulike, usubscribe, ushare le video. U-episode 4 wethu uzungakuphutheli. Angithi sesiqedile manje ngesimo samaphara. Seniyazi ukuthi makukhulunywa ngephara, mawuzwa igama elithi iphara, usuyazi ukuthi kukhulunywa ngani. Yimini uMakhoba okufundisile okwambulele lokhu. Lento engikwambulele yona, bekuyokuthatha iminyaka ukuthi uyazi. Ukuba ngiphila ngikho le emhlabeni, into bengeke uzuyazi. Nami ngiyisipho njengoba ngila sale emhlabeni sabantu abaningi. Njengoba sengishare nawe le information, izokutakula ey'ntweni ey'ningi kakhulu. U-episode 4, episode 4 ngizokhuluma ngami. U-episode 4 uhlangene somehow no-episode 1 wami. Ngoba ngithe in as much as ngizoshare lezi zinto lezi ey'hlukahlukene, kodwa nawe mlaleli, nawe mbukeli lapha ekhaya, ngifuna ungazi ukuthi lo Makhoba, who is Makhoba? Ubani Makhoba kahle hle? Ubani lo okhuluma izinto ezambuleleke kanje? Ngizokhuluma-ke ngento eyangehlela. Ngazithola le genge efunde kakhulu eyenze psychology. Kunalento abayibiza nge-near death experience, i-NDE for short. Abanye bayibiza nge-coma, sina sazi ukuthi i-coma. Ngike ngaba kwi-coma. Ngifuna ukunixoxela ukuthi kwenzakalani kwi-coma. Yiziphi izinto engambulelwa zona engazibona, engazazi futhi ngami. Ngiyabonga-ke nganzwa kwethu. Asibonane ku-episode 4. Thank you.